I thought he was going to be dedicating the baby. Bengithi uzobusisa umntwana nje. But instead now he brings in another subject. Kodwa ke manje usekhuluma He ngokuthi. says, Father, Uthi baba, I thank you ngiyabonga because my eyes have seen. ngoba mehlami abonile. This translation talks about salvation. Have seen salvation Abonile insindiso. that we've been waiting for, like Lekade Israel. silindile la Israel. Now you can take the soul of your servant in peace Manje kusungawuthatha umoya wenceke yakho ngokuthula because I've seen salvation. ngoba sengiyibonile insindiso. Come on now. Amen. If you like, maybe Simeon said, Uma ngabe uthanda ke mhlawumbe uSimon wathi, Father, baba, my eyes have seen a mystery, amehlo ami ke asebona imfihlakalo. something that is too hard to see. Ke uSimeon waqonda uJesu Because he had an understanding that ngoba nokuqonda ukuthi he, Simeon, ukuthi yena njengoSimeon is supposed to be carried by Jesus. kufanele ngabe uphethwe uJesu Because Jesus is older than Simeon. ngoba uJesu umdala kunoSimeon. He didn't get that far. But the revelation dropped into him Kodwa ke isambulo safika kuye to say, I've seen esithi ke ngibonile a mystery. imfihlakalo, I've seen salvation. ngibona insindiso, I have seen people being rescued. ngibone abantu behlengwa Were being washed away by the sea of sin behlanzwe ezonweni zabo to hell. from hell. But as I carry this baby, Kodwa ke ngoba ngiphethe lengane I see a life saved. ngibona umsindisi. Now you can take me. Manje usungangithatha. Praise the name of the Lord. Amen. Awutshela seceleni kwakho, I've seen Jesus. Ngibonile uJesu. I've seen the mystery. Ngibona imfihlakalo. Praise the name of the Lord. Amen. Now that you have seen Jesus, Manje ngoba usumbonile uJesu. Jesus now becomes your mirror. uJesu ke manje useba isibuko sakho. Sees a Gentile. Ngalesikhathi uNkulunkulu ebona When God sees you, ngalesikhathi uNkulunkulu ekubona wena he sees himself. uzibona yena Because when he created you, ngoba ngalesikhathi he ekudala said, let's make a man in our own image. wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu. You know, when you're standing on the mirror, Uyazi uma ngabe uma esibukweni you see yourself in the mirror exactly as you are. uzibona esibukweni ngalendlela You oyiyona. see your image. Ubona nje umfanekiso wakho. So in Christ, Ngakho ke kuJesu our Father sees us. uNkulunkulu ke ubona thina. Yet in Christ, Noma nje kuKristu we see our Father. kuyila sibona khona ubaba wethu. Hey Jesus. Angichazile. Ngichaze wena. Amen. And I told you that if you can master this one, Ngikutshela ukuthi uma ungabamba le it's gonna keep you. izokugcina. It's gonna keep you through eternity. Izokugcina ingunaphakade. When the Holy Spirit dropped this word, Ngalesikhathi umoya ongcwele ehlisa I leli. jumped in my room. Ngixhumile endlini yami. I said, I'm not a Gentile anymore.
ngithe angena owezizwe. Oh my. Yes, I'm not a Gentile anymore. Angiseyena owezizwe. As Christ is, so I am in this world. Njengoba Hallelujah. uKristu enjalo nami nginjalo la emhlabeni. Oh. Philip says to Jesus, uFilipi uthi kuJesu, show us your Father, awusikhombisa ubaba wakho. and it will be enough for us. Kobe kwanele kuthina. Now Jesus says to Philip, Uthi kuJesu kuFilipi, Philip, I've been with you for so long. uthi Philipi ngibe nawe isikhathi eside You are kangaka. asking me this question. Ungibuza lo mbuzo. Let me tell you Ake something. ngikutshele. Ye have seen me, Obone mina, has seen the ubone Father. ubaba. Hey Jesus. Atshela secela ngakho uyafuna ukubona uNkulunkulu. uNkulunkulu Baba. Look at me. Ngibheke. I'm the image of God. Ngumfanekiso kaNkulunkulu. Awuyishayela ihlombe elikhulu. This is why the word of God, Ingakho izwi kaNkulunkulu. when Pharisees were contending against Jesus, Ngalesikhathi kabaFarisi bephikisana noJesu. says breaking when he says he is the Son of God. Babethi uyaziphakamisa uma ethi uyindodana kaNkulunkulu. He said to them, Uthe kubona. he who have seen me Uthi ke lo obone mina has seen the Father. ubone ubaba. Praise the name of the Lord. Amen. I say praise the name of the Lord. Amen. I say praise the name of the Lord. Amen. Are you going to walk out through these doors and say, he who have seen me emsebenzini have seen the Lord? Uzophuma nje lana usuhamba usuthi emsebenzini Faka obone mina izandla ubone ubaba. emaphaketheni uthi, he who have seen me has seen the Lord. Uthi nje lo obone mina ubone I'm the uNkulunkulu. image of God. Ngumfanekiso kaNkulunkulu. Angiyena umsonti mina wase-CCC. I'm an image of God. Ngiyumfanekiso kaNkulunkulu. My God, I can feel it that you feel it. Ngiyezwa nje ukuthi uyayizwa le. Into nje ihlombe kuphela elingakhombisi leyo feeling. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. This is why when you pray, you must say it boldly. Uthi, my daddy who art in heaven. Ingakho ke nje uma ngabe ukhuleka usho nje ngeqholo ukuthi baba wami osezulwini. I holler your name. Ngiyakuphakamisa igama lakho. And where there is a father, La kukhona khona ubaba, there is a son. kukhona nendodana. I'm driving to another point now Amen. of sonship. Remember the scripture that we read the other day? He came to his own, but his own did not receive in the book of John chapter 1. But those that received him, he gave them power and authority to be called the Son of God. How Niyakhumbula many received? Oh, sorry. Niyakhumbula lencwadi esifundile encwadini kaJohn chapter 1 othi ufike kwabakhe abangamamukela kodwa laba abamukela wabanika amandla okubizwa ngamadodana kaNkulunkulu. Jesus. Awutshela secela uyabona nje ububuka mina nje. Ubuka indlalifa yezulu. Ngikuyiwili kaNkulunkulu. Ngiyindodana kaNkulunkulu. Smile at yourself. Isibongo sekwesase Home Affairs. When isibongo sakho unguwakwaNkulunkulu. Amen. Isibongo siku-ID ilese sinobuso bakho, your flesh and blood. Amen. But the camera cannot reach you and take a photo of you. Because it cannot reach the Father and take the photo of the Father. Ikamera ayikwazi ukuza kuwena ithathe isithombe ngoba ayikwazi ukuya kubaba ithathe isithombe sakhe. Praise the name of the Lord. Amen. If you were to leave this body Uma ngabe ungakushiye lo mzimba lo and we say it's your last day, sithi nje sawusuku lakho lokugcina we will not see you.
bengesikubona leaving the body ushiya umzimba because you are God. ngoba uNkulunkulu The Bible says God is a spirit. iBhayibheli lithi uNkulunkulu He is not umoya flesh and blood. akayona nje inyama That's who negazi you are. Hallelujah. ilokho ikhona nawe. This is why there is no disease, Ingakho ke singekho isifo no sickness noma ukugula that can access you. okungengena kuwe You have been cordoned off ubiyelwe with the tape of the blood of Jesus. ngethepi yegazi likaJesu. Limasa kabaya. Hallelujah. Lobroso azangizwa ma cornerstone. Yeah. You remember the woman that accepted the spies who came to spy the land of Canaan. Niyakhumbula lo wesifazane owamukela isipanga lesikhathi efika eKhanani. They gave her the scarlet robe Bamnikeza ke intambo and they said to her, hang it on your window. wathi ke lengisa Hang it on the window uthi ilengisa ewindini because we are coming to this country ngoba uza to kulelizwe kill everything because we are taking over. ukuzobulala yonke into ngoba This country sizolithatha. is given to us. Lelizwe linikezwe thina. Property is given to us. Izindlu inikezwe thina. Milk is given to us. Ubisi linikezwe thina. Honey is given to Noju us. lunikezwe thina. We have come to take over. Sizothatha konke. Actually, second, my honey is coming. Amen. This time nobody is going to be killed, but my honey is on its way. Kulokhu akekho ozobulawa kodwa uju lami lisendleleni. Somebody say my property is on its way. Ithi ke indlu yami isendleleni. Because I have a will to own a house. Ngoba ke nginefa lokuthi ngibe umnikazi wendlu As a son. njengendodana. I wish I as a son. Amen. Are you sure ukuthi ushayela nishani noma ninanga umfundisi Hey Jesus. Is your clap, coming from every fiber of your being to I am what God says I am. Amen. I have what God says I have. Ngilokhu uNkulunkulu athi nginakho. And then she hanged it on the window. Wabe seyilengisa ewindini. This red robe. Lentambo ke ebomvu. And then they said to her, Base bethi kuye, every family member in this house wonke amalungu omndeni kulomuzi should not go out of the house. akumele aphume kulomuzi. So go to Pick and Pay, Hamba nje ePick n Pay. buy groceries, a lot of groceries, Uthenge nje ukudla konke ozokudinga okuningi. because we are going to spend some days taking over this country. Ngoba sizohlala izinsuku nje sithatha lelizwe. But the main thing, hang a red robe or a scarlet robe. Kodwa okubaleka kakhulu ukuthi nje lengisa intambo lebomvu. Don't allow any ngisho nalama teenagers indaba so ufuna ukuhlala endlini ufuna ukuhlala uzofa. Hey. And all the teenagers in the house said, Ama teenager endlini athi Amen. amen. When mommy takes you to a house where there is a scarlet robe like this house, Uma ngabe ke uma wakhe ekuletha endlini la kukhona khona intambo ebomvu njengalendlu is helping you. usiza wena. Teenagers are dying like flies outside. Intsha iyashona And njengeimpukane. some of them are even committing suicide. Abanye bayazibulala nokuyibulala. But under this roof, Kodwa hallelujah, ngaphansi kwale roof there is a scarlet robe. kukhona intambo ebomvu. Praise the name of the Lord. Amen. Now listen to this one. Awulalele lokhu ke. He said, even your relative, your father and your mother and every close relative, give them a call to say this is going to come to this country, but there is a place of refuge. It's in my house. Wayesethi ke thinta ngisho ihlobo zakho uma wakho nobaba wakho uthi ke kukhona okuzokwehlela So lizwe pack sokozane la everything endaweni and yokuphela. come and stay with me here. Qoqani zonke izinto nizohlala nami la. I want to tell you something today. Ngifuna ukutshela lokhu namhlanje. Your spirit, which is you,
umoya wakho onguwena has been cordoned off uzungeze with a scarlet rope ngentambo ebomvu or a scarlet tape, noma ke itape ebomvu which is the blood of Jesus. okuyigazi lika Jesu. No sickness will come next to you. Asikho isifo esizoze eduze It kwakho. can touch your physical body, Ingathinta nje umzimba but it wakho cannot touch you. kodwa ngeke izikuthinte wena. Yena masaka bayalalaba. Hallelujah. By Jesus. Now, I'm drawing to the close. Sengivala. I want us to look at this last phase. Ngicela ke sibheke la ekugcineni. You remember that scripture? He came to his own, but his own did not receive him. But all those that received him, he gave them power and authority to be called the sons of God. Nasikhumbula ke lencwadi lena ethi uzile kwabakhe abangamamukela kodwa laba bamamukelile ubanikeze amandla negunya lokubizwa ngamadodana kaNkuluNkulu. My God, my Jesus. Now, I want us to take it a step further. Manje ngicela ke siqhubeke. I want us to read the book of Hebrews, Ngicela sivule incwadi yamaHebheru. 2 scriptures, and then we are gone. Sizovula nje incwadi embili bese siyahamba. I like the last one that we're going to read, Ngiyayithanda nje lokugcina soyifunda. but the book of Hebrews first, Siqala ngencwadi yamaHebheru. chapter 2, verse 10. AmaHebheru chapter number 2 verse number 10. For both he who sanctifies Ngokuba kwakumfanele yena and those who are being sanctified okukhona konke ngenxa yakhe nokukhona konke ngaye. am I reading the right scripture? Hebrews 2 verse 10. Hebrews chapter 2. Okay. Good thing is isizulu sisho ngenye indlela. All right. For which reason he is not ashamed to call them his brethren. Let's finish verse 10. For it was fitting for him Ukuba lapho esiya chapter 2, verse 10. It was fitting for him, ngokuba kwakumfanele yena for whom are all things and by whom all things, in bringing many sons to glory, underline sons. We've been brought to glory. silethwe enkazimulweni okukhona konke ngenxa yakhe Why have we been brought to glory? kungani nilethwe enkazimulweni. Ubani ongangiphendula? Amen. Why have we been brought to glory? Kungani silethwe enkazimulweni? Because we are what? In bringing many who? Awulithi niveza awushaye ngesizulu. Amen. Ngokuba kwakumfanele yena okukhona konke ngenxa yakhe nokukhona konke ngaye ukuba lapho esiya amadodana amaningi enkazimulweni Amadodana amangaki amaningi eyakuphi? enkazimulweni Amadoda angakanani? amaningi Eyaphi? enkazimulweni. Ngamanye amazwi, what qualifies us to go into the glory of God? Lokho okusho ukuthi okwenza sikwazi ukwenkazimulweni kaNkuluNkulu. What qualifies us? Yini lenza sikwazi ukwenkazimulweni kaNkuluNkulu? Awungitsheleni phela ama cornerstone. Awuqale phansi ivesi Nkosi yami. Ngokuba kwakufanele yena okukhona konke ngenxa yakhe Yeah. nokukhona konke ngaye Yeah. ukuba lapho esiya amadodana amaningi enkazimulweni Amadodana amaningi kuphi? enkazimulweni. Elam lesingisi, bringing many sons to glory. Uyazi uvela lo many sons.
uvela lapha yakuSimeon Amen. owabona ama-Gentiles amaningi. Now ungizwa ngibuza nje ukuthi what is this thing that is going to bring us to glory? Ukuthi yini lesilethe enkazimulweni? Let's say now my daughter there Ake ngithi undodakazi is lapha the glory of God. uyinkazimulo So kaNkulunkulu. what is going to bring me to the glory of God Ngakho ke yini ezongisa enkazimulweni kaNkulunkulu? is to be a son of God. Ukuthi ngibe indodana And the kaNkulunkulu. Bible does not talk about one son of God. And izwi likhuluma ngendodana eyodwa. When you read the word of God, it says God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Uma ufunda ke izwi laNkulunkulu lithi indodana ubaba undodana. But here it talks about many sons Kodwa ke la likhuluma who are ngamadodana going to amaningi come to glory. azoze enkazimulweni. Can I ask you a question? Ngingakubuza umbuzo. Are you in this number of sons who are going to come to the glory? Ngabe ukhona yini kule namba yabandodana azoze enkazimulweni? Now let me ask again. What is going to qualify you to go into the glory of God? Yini ezokwenza ukuthi ukazi ukuya enkazimulweni kaNkulunkulu? Mtsheleni phela. Sonship. It's sonship. Amen. The moment you raise your hand, Ngalesikhathi uphakamisa isandla sakho, if you go to Palestine now and preach Jesus engasohambe nje ePalestine manje and ushumayela make an uJesu, altar call, ubize they will not raise their hands by an inch ngeke bazame ngisho ukuphakamisa because they are izandla not waiting for Jesus. ngoba balindile They are uJesu, waiting for Messiah. balinde uMesaya. But us Gentiles, Sinake when njengabezizwe Simeon prayed ngalesikhathi uSimiyoni for ekhuleka us, ekhulekela thina we accepted that. sakumukela lo Ukuthi at last nathi siyakhaunta ezulwini ngoba sagxoshwa ezulwini ukuthi ke nathi sesiyabalwa ezulwini ngoba sasigcotshile. ngenxa ka-Adam. Amen. But ngoJesu sabuyiswa. Amen. So the Son has produced sons. Ngakho ke indodana isiyenze amadodana. Can I greet the sons? Ngingabingelela amadodana. Shembandlo, amen wakho. Amen. Can I greet the sons? Ngingabingelela amadodana. You are into glory Usenkazimulweni and you are going to glory. and uyenkazimulweni. Because the Bible says he moves us from one level of glory to another level of glory. Ngoba iBhayibheli lithi Hallelujah. sisusa esigabeni senkazimulo sisa kwesinye isigaba senkazimulo. When you accepted Jesus, Ngalesikhathi wemukela uJesu, you were ushered into glory. wawuhambiswe But enkazimulweni. God is not glorified Kodwa uNkulunkulu when we akakhazimulisi. are poor as sons. Uma ngabe ke sihlupheka njengamadodana, Because we are king's kids, ngoba ke singamadodana, we have to prosper. kumele siphumelele. And then he moves us from the glory of accepting Jesus Ngakho kuyasisusa enkazimulweni ukumukela and uJesu. moves us to a glory of provision. Asise kwinkazimulo. And we start to have money that we have never thought we will have. Siqale ke sibe nemali esingaze sicabanga nolusoba Can nayo. I prophesy to you? Ngingaprofetha namuhla. Money is coming to you. Imali yeza kuwe. Amen. Angizwa ngeclap nje ngathi ubuza njengoMaria kanjani kunjena nje kunje. Ngithi money is coming to you. Imali yeza kuwe. The Bible says Izwi laNkulunkulu lithi in heaven ezulwini we will be walking on the streets of gold. so besihamba emgaqweni In other words, wegolide. gold is the glory of God. It's what glorifies God. Okusho ukuthi igolide liyinkazimulo. God is not glorified when you are poor. akakhazimulisa And ukuhlupheka kwethu. underline this, you are a son of God. Awudwebele lokhu indodana kaNkulunkulu. So God wants to be proud to point at you. uNkulunkulu kufuna ukuba proud mangabe Ukuthi khomba. that is my son. Ukuthi ke indodana yami le. Elabazakarabahanda lalabaya. And from there he moves it to another glory. But where we are headed is the eternal glory, where the Bible says there'll be no electricity. Lapho ke sisuka kwinkazimulo siye enkazimulweni yaphakade la kuthiwa kuzobe kungekho nogesi.
But the light Kodwa ke ukukhanya will be the Son of God, koba indodana kaNkulunkulu which is the glory of God. okuyinkazimulo And that's where Themba Mahlaba is going. ilapho uThemba Mahlabe Because he is a son of God. I am a son of God. You can't talk me out. ngiyindodana kaNkulunkulu You just cannot talk me out. January 11, 1975, ngoJanuary 11 when I raised my hand, ngalesikhathi ngiphakamise isandla I sami became a son of God. ngaphenduka indodana Now I'm kaNkulunkulu. enjoying the benefits. Manje enjoy And ithemba I'm headed to the glory, the eternal glory. ngiye enkazimulweni Awuyishali ihlombe. phakade Jesus Anganoma ngichaze njengoba umoya ingcwele ngifila. amen. Next verse. Ivesi ke lilandelayo verse number 10 number 11 ngokuba ongcwelisayo nabangcweliswayo bonke baphuma kumunye ngakho ke akanamahloni ukubabiza ngokuthi ngabafowethu. You know the word ngcwelisa. Ngelazi igama It is elingcwelisa. sanctified. Amen. Now it says these ones now, akuseona ama-South Africans Hey Jesus. who sin willy-nilly. Abonayo nje noma kanjani. These, when you try to put them into a pig pen, Laba ke uma ngabe uzama ukubafaka sibayenze baqhamuka inkulumo. bathi kuyanuka la ngumzalwane mina. I'm a son of God, angihlala endaweni enje. Amen. Kodwa mawubhabhalala endaweni enukayo njengoba kuvalwa nje emsebenzini kunamaphathi bese bakhona idrink eloyihamba itafula la nawe uthi hayi noNkulunkulu seyongixolela vele isizini ye-celebration tinqa webabe engazithi uyibhukuda Hey. cisho ngathi ney'ngulube cisho ngasho Amen. kodwa ngenxa ukuthi uyi-son of God uvele uthi njengoShadrach noMeshach no-Abednego Hey. Jesus. lokhu akuye emlonyeni wethu Amen. arabazali so leli gama lithi sanctify it means umuntu obeke eceleni. Hey. Amen. Sanctified means it's a person who has been set aside. Igama ke sanctify lisho umuntu obeka ecelweni noma ohlukaniseke. In other words, Ngamanye amazwi in your family, emndenini wakho if you are five, mangabe nebesihlanu the day when you accepted Jesus, ngalesikhathi wamukela uJesu a name's card had picked you lesandla safike sakuthatha and set you aside. sakubeka eceleni. Oh, hallelujah. Yahamba futhi akavilakazi. Amen. Took him amongst many siblings and set him aside. Yangithatha phakathi kwabo bonke abafowabo bambeka eceleni. Yaya futhi kaMakwethu took him amongst the family of the Makwetus. Yaya kamakwethu yafika yamthatha emndenini wakamakwethu. Bala South Africa. Amen. When I was in South Africa by ID and physical body, but spiritually, I'll say no. Ungwala eSouth Africa wena ngomzimba negazi kodwa ke awuyeni And wala. picked Joshua Amen. and set him aside. Ngabeka noJoshua. Now, when you come to this community, Uma ngabe usufika ke kulomphakathi you hardly see their different surnames. akubonakali ngisho umehluko But webonke. all you see are the sons of God. Kubonakala nje kuphela amadodana kaNkulunkulu. Oh, you missed it. Ke lapho ke you missed it. Jesus. All you see are the sons of God. Into oyibonayo nje amadodana kaNkulunkulu. Okuvele erase indaba yibongo. Hey Jesus. Haya kuyena wakithi. Njobe ehlubule nje angikwazi kumthengela impahla ngoba kuyena wakithi. Ngala iyakhishwa indaba yesibongo. Jesus. Kusala son. Somebody say I am a son of God. Sengiyavala. I am a son of God. Ufundile line ogcina. Wathi ngenxa ukuthi these ones that are set aside, that are sanctified, are sanctified. Here is what I'm going to call them. He called them what?
Lapho ke athi khona laba ngoba bangcwelisiwe ngizobabeka eceleni Yeah. wasebabiza ethi banga Hey, nangu umuntu oluzwile ivesi. Amen. Ake nimshayele yedwa nje ihlobo. Amen. Uma sebekanje eceleni, njengoba sihleli nje cornerstone moyingcwele. My God. Masibuka kabona umkhize nodlamini novilekazi noma kwethu ubona abafowabo. Amen. Jesus. Ubona abafowabo. Amen. Angiphinde futhi ubona abafowabo. Amen. Muthi ukuzamke Home Affairs uyofuna isibongo sakho uthi ngizwe sengathi lesibongo sami enginaso aseyironke manje engathi mangithi ngihosha umoya ngathi ubaba kakwa Hey Jesus. hayi wena Amen. usuhlabela amadlozi manje idlozi lamali ngiyizwa ngoba ngibiza ngilimemeza ngesinye isibongo sakomunye umuzi hayi wena usukule group Hey Jesus. engakhonza imadlozi Amen. ekhonza uNkulunkulu Amen. ngamanye amazwi uJesu mayibona Hey Jesus. that's my brother Amen. ayibo amen Amen. ngamanye amazwi kuba uJesu yabhampa nje ngathi ngabe uthi nayihlangana nathi hi bro how's it bro Amen. when bosuthi yes bro khamba kanjani bro Amen. you are a brother to Jesus. Wena ungubhuti kuJesu. But konta ngiyithanda Amen. ayishilo uJesu akashonga ukuthi you're just his brother uthe anginamahloni abantu noma bangathini Amen. leli iqeqebana are my brothers. Hey Jesus. Ngithanda le gama anginamahloni indaba wena ube nemahloni ngomfweni awumbuze icela hayi iyangixaka indaba ya avuna amahloni ngoJesu Amen. ungangena nje ebhasini mbambelele lensimbi la uthi ngiyanibingelela egameni lomfowethu Hey. noma uzothi abantu bazothini kodwa Nkosi yami kodwa nanga umfweni omdala iBhayibheli limbiza ngefirstborn cela semenginyawo Amen. limbiza ngefirstborn akanamahloni oh hallelujah Amen. ingakho mawumelwa inhliziyo uhamba ezulwini uvela athi masango aphakade phakamani Amen. nane eminyango uvulekani nangu umfowethu engena and futhi njengoba ngithi siyiqeqebana kodwa akakubizi ngeqeqeba ukubheka as an individual. Amen. You are yes. To God you are not a multitude. kuNkulunkulu awuzona inkumbi To zabantu. God you are not a mass. kuNkulunkulu awona inqwaba nje. To God it's you and you alone. kuNkulunkulu wena nje wena kuphela. He loves you. Uyakuthanda. Cela sivule ivesi lokugcina ngiyalithanda le vesi liyangihlanyisa. Amen. The book of I only pray, oh my gosh. It reaches to the Highest mountain and it flows to the lowest valley. Oh, wonderful blood that gives me strength from day to day. It will
Liyangihlanyisa leli verse. Sake salishare kwi-Communion Sunday. For those abayizidla kudla abajwayele ukubhala nama-notes. Because asidleli nje ukuthi sidlele ukuthi hayi ke sivele enkonzweni ushumayele umfundisi utheni hayi ube namandla kakhulu bezajuluka. Amen. Yeah. Uthi David ngilifihlile izwi lakhe enhlizweni yami ukuze ngibone kuwe. Now here is the scripture, the book of John chapter 20 Incwadi kaJohn chapter number 20 verse 17. verse number 17. uJesu wathi kuye, ungangithinti Yeah. ngokuba angenyukeli kuBaba, Yeah. kepha yana kubazalwane bami ubatshela Yeah. ukuthi ngenyukela kuBaba noYihlo, kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Yana kubani? Amen. Kubafowenu, Yana kubani? kubafowenu. Kubafowenu. Thini isizulu? Yana kubafowenu noma Kubazalwane kubafowethu. bami. Uphinde futhi yana kubafowenu obe wethu abafowethu lithini isizulu? Ithi kepha yana kubazalwane bami Yeah. ubatshele ukuthi ngenyukela kuBaba noYihlo, Okay. kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. My God. Amen. Jesus said to her, do not cling to me. Niyamkhumbula evukethuneni angithi. Amen. For I have not yet ascended. I have not yet ascended to my Father. Yabona ubungeke umblame uJesu mayigcina lapha kulela gama elithi my Father. Amen. But wenza isimanga la uJesu uthi go to my brethren, Amen. or if you like go to my brothers. Iyakubazalwane bami. And say to them, I am ascending up in the foot to my Father. Ngicela ukubuza, where there is a father, there is a what? There is a son. There is a son. I'm going to my Father, Mashakabaya. And what now? Your Father. Your Father, ngamanye masafakwa la as sons. Amen. Lesikhathi uSimiyoni ekhona uJesu wavele nje wasifaka. Amen. Wasifaka singakazalwa. So now Jesus as a son of God. Mafika emhlabeni efesiphambanweni uthi ngibatholile abafowethu. Amen. I'm ascending to my Father, your Father, and my God, It's your your God. Amen. I'm excited. Jesus. How many are excited? Bangaka bajabulile. How many are excited? Bangaka bajabulile. What excites you? Yini ekujabulisayo? Just one thing. What excites you? Into eyodwa nje ekujabulisayo. I'm a son. Faka izandla ephaketheni phela. Amen. Faka izandla ephaketheni. Angazi omama ukuthi bazofaka phi bo. Faka izandla ephaketheni. Amen. What excites you? Yini ekujabulisayo? Manje washo kancane ngathi ashamed. Engani umfweni akekho ashamed ukuthi you are my brother. Now what excites you? I'm a son. Oh, shame man, this is 2 out of 10. Amen. What excites you? I'm a son. This is 5 out of 10. What excites you? I'm the son. Kashalaba. 7 out of 10. What excites you? I'm a son.
Yes, cornerstone. Yes, cornerstone. Don't be ashamed. Don't be apologetic. ungabi Ungasho ukuthi namahloni wena mina nginako ukuthi nokuthi. He's moving you from glory to glory. amen You are a son. uyindodana You are a son. uyindodana You are a son. uyindodana And not a son of something else somewhere. amen Baningi onkulunkulu abakhona laba bangcwatshiwa abanye abavukanga. But wena, you are a son of God. amen The creator of the universe. Mawungena emotweni uthi I am a son. amen Mawuvula ngokukhiya vula isan. amen And futhi nawuvula uvule umbono umfene ehamba nawe la. Mfowethu sesiyahamba manje siye emsebenzini. Ahambe nawe escort. amen Kwehle accident uphume wedwa ungenamnyuco. Hey, Anganoma ngikhuluma namasanzi. amen Somebody say I am a son. I'm a son. Somebody say I am a son. lithi ngiyindodana Somebody say I am a son. lithi ngiyindodana On that breath, let's close our eyes and bow our heads. amen Ngicela unikeze ithuba la. Lo muntu ebecanga ukuthi yazi mina bengicanga ukuthi la eholo kuyasontwa nje njengamanye amasonto. No. Asinje ngamanye amasonto. La we are in a relationship. He's our father. He's our father. Makonto la endlini othi mfundisi angikaze ngimamukele uJesu as my Lord and my Savior to introduce me to my Father who art in heaven. I'm accepting this Jesus today. Makuwena osho njalo phambi izandla zombili. Ngiyacela mfundisi ungintroduce to my Father. Ukuthi you are an orphan, you lost your biological father, it doesn't matter. I mean, I lost both of my parents. It doesn't matter. I'm not an orphan. I am not an orphan. Nyona nje intandane mina. I have a father who art in heaven. Makhona osho njalo phambi izandla zombili. Mfundisi ngi-introduce kuba. Ngikhumbule ekhaya. Baba sibonge kakhulu. uNkulunkulu wethu ingcwele. Singeza udumo ubukhosi namandla nenkazimulo. We thank you, Lord, for these souls. They are supposed to be in a holiday somewhere and they qualify and there's nobody to blame them. It is the season of families to go out and enjoy themselves. But in their hearts of hearts, they decided, no, let me stop by the big house, a house with a scarlet robe, and just receive that one word that is going to keep me in this December. Indeed, Lord, you have done exactly that. You have given them that one word. They don't regret an inch being here. Sidige Baba lelizwe, magnify them. Magnify this word. Let Christ be formed in them. uNkulunkulu wethu ingcwele singeze udumo ke Baba ubukhosi namandla nenkazimulo ngalo asifela ogama liyasikhohlwa Baba bazalwane bethu wakona on holiday. uNkulunkulu wethu ingcwele, we pray emgaqweni ukuthi some are still driving. Protect them and preserve them. We roll the carpet of the blood of Jesus for their safety on the road. Kulunala baba le makhaya kuyobona ihlobo nabazali. Amba nabo uNkulunkulu wethu ingcwele bafike babe i-role model bangabi namahloni introduce their big brother Jesus. Ehlotsheni za. Baba siyabakhulekela cornerstone onke in this December. Cover them and preserve them and protect them. Siphamsi izandla zombili samukele sibusiso
sengathi umusa wenkosi yethu uJesu Kristu, uthando lakho uNkulunkulu Baba, kuhlanganyela kamoya wakho oyingcwele, ungahamba nefa lakho selihamba, beyoqala iviki elisha. Take them by your nature hands as their big brother. Lead them and guide them into a very great and a very effective door. As they go blessed. In the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. God bless you. We love you. On your name of Christmas. Next week. So we let Vigilance Kala. Atlangane Christmas. Amen. God bless you.